this is a huge situation mina. Amanathi ayinkencane lo siyayazi senza kanje sami. Ibe sothe imethe. Yayizwe bengamkuyikhaza. So umuntu ohlala eduze kwabantu abadala ayikho inkinga enkulu nawe ngoba unayo yonke knowledge, unayo lonke ulwazi. Where there is no vision, the people shall cast off restraint. Abantu bazojola beyingane. Abantu bazokhulelwa babe neyingane beyingane. Abantu bazothatha ingqondo yabo and fill it with filthy things. Ufuna grade 11 kodwa ubusy ubuka hip hop lapha ama music video abantu bevela bengaqobile. Ufuna grade 11 ubusy, you are feeding your mind with uhlala nabantu ama losers who are smoking the break. Ufuna grade 11 uphuza utshwala. Disgusting. Umuntu odalelwe into enkulu kodwa impilo yakho you are consistently sabotaging your life. And uhlala nabantu abama-losers uphuma la esikoleni uyohlala nalabo minate abahlala lapha abangenamaphupho. Ufuna ugrade 11 kodwa uyitshela ukuthi uyakude. Labantu ohlala nabo kakhulu uya ngokuya uba njengaba sisho sokuthi ngifana nabo. Ngizofana nabo. Ngisho kakhulu ukuthi ngizofana nabo. Njoba uhleli nabo bephuza nawe uya ngokuya kunjani? Njoba uhleli nabo bengafuna ukuphumelela nawe uya ngokuya njani? Ngoba phela umfundisi ngoba wamkhipha umfundisi endaweni yakho ukhona omunye umfundisi. Angithi makuhleli nabo khona lo ohlala ekhuluma njalo. Angithi bazalwane. Mawuhleli nayo le group ohlala nayo khona lo enhlala nimlalele njalo zonke izinsuku nihlale phansi nizwe wonke uvobe asuke ukhuluma yonke imentality yakhe wonke umzimba wakhe wonke amanga akho ongazi ukuthi wathatha boss yafunda from morning to evening. Uhlale nentazo yisho umfundisi wakho ucultivate ingqondo yakho. Ngathi uyabona umfundisi wakho ohlala kanje. Umfundisi wakho ukufundisa wonke udoti. Ukufundisa zonke indlela zokudelela othishi. Ukufundisa zonke indlela zemikhuba yakubo. Abanye bahlala bakhuluma imikhuba the whole day filling their minds with izinto ekwenza ukuthi noma uthi uyazama ukufunda kodwa they are pulling you back. Please do yourself a favor. Ngamele uhlala wedwa ukuze ufinyelele ephupheni lakho. Aphandle bazalwane kunzima. Aphandle impilo ayidlali. Ungekho umbono abantu bayadlula. Asisho sithi where there is no vision, people shall cast off restraint. Where there is no vision, the people will perish. Where there is no vision, darkness abounds. Kuba khona umnyama. Ngithi ndiyabona abantu abaningi abasebenza. Abantu abaningi bakhala ukuthi abanayo imali. Mabone imicimbi ekhaya. Uyabona ukuthi khona laba abaxhashazwayo. Uyayibona leyo nto kuhamba kanjani? Uthi khona lo nje kufuneka afunde kwezakho ukuthi yena kufuneka awashe amabhodo. Yena kufuneka awashe amathumbu enkulu. Yena kufuneka awashe imvumo zabantu engcoliswe ngokubona bafika sebezogcwaba bese beyahamba. Kufuneka kusale yena clinic bed. Ufunda kwezakho akatshelwa umuntu ukuthi yena kufuneka awashe izithi. Uyayibona leyo gang? So akekho umuntu oyifundisayo ukuthi uthi akaxhashazwe yena. Kodwa isimo esimdrivayo ukuthi abe lapha. Nawe ufuna ukuya lapha? So abafundi manje uthatha le opportunity ukudevelop impilo yakho. Ngoba lesi isikhathi sokudevelop ngicela sonke sibambele. Sibhalale. It's my mind. It's my greatest asset. I'm in the season of cultivating my mind. I'm in the season of sharpening my mind. Joba ngisesikoleni angizimi ukusodlala. Ngizolungisa isoftware yami. I want to be wise. I want to do things in 1 second. Abanye bathatha 20 years. I want to be a success. Ngifuna ukwenza umsebenzi ka 50 years. Ngiwenze in 2 years. Lokho ngizokwazi ukwenza if I have cultivated my mind with the right things, with the word of God, with the wisdom from above. My mind is my weapon. My mind is my reality. If I influence my mind with negative things, my reality will be negative. If I influence my mind